La wena. Awuyeke ungifuna sekuthula i-virgin, uyezwa? Hayibo, oh nakuzethi. Wena uyena. Cabanga usebenza ka Trustnet, usemsebenza njalo. Akusamele ngikhulume naye. Hayi ngitshela. Ngizokubona Angel. Hayi okay. Unjani Zet? Uyaphila njani? Ngiyaphila abantu ngisacela ukukhuluma nawe. Ngani? Ngisacela abantu ungifake imali engango-500 ngifuna ukuyokwenza ikhanda nje nami ngiye ngifane namanye amantombazane. Uzongifaka? Ngobani mhlawumbe? Hawu ngiyakucela mhlawumbe nje naphakathi kwami nawe ngagcina sekukhona okwenzakalayo nje. Hawu ngempela? Ngempela. Awu, khona into ezizokwenzeka. Yazi ngizokufakela uhamba kahle. Hayi okay ngiyabonga bye bye. Manje kade siqalile ukukhuluma ubungangitsheli igama. Oh igama lami nguNosihle. Okay, elami nguNsizwa igama. Oh manje awusho kusebenza phi? Ngisebenza kwi-forum ngenyanga sihola 15,000 bengingaku-afforda wena. Hayi break up over kakopha nginendoda yami mina. Lena. Hayi bona Sihle userious lo. Hayi akekho serious sungihamba bhuti. Hayi akahambe. Bye bye. Usamile. Bye bye. Hayibo. Hayi ngiyakuchazela. Kwenzakalani? Izinto ihamba kabi ngiyakuchazela ukuthi uzofaka imali. Sadla imali mngani bo. Hey, ngiyakuchazela wena. Hayi bo indaba manje aqhamuka msohlala. Anganile mbhungu le encela amagazi abantu ekuthiwa ihoram noma iherem noma iforum angazi yini itshela ubhebi angazi ukuthi bakhulumeni lapha iyangicasula into efuna ungisiza ngayo nje ile nto le umcisha mlilo. Ngeke ngikwazi ukunikeza isibhamu kodwa ngizokwazi ukuthi ngihambe nawe. Ngisefuna isibhamu mfethu hayi indaba zokuthini le nje ngijwayela ngapha ngifuna ukuqeda ngayo ngifuna ukuqeda ngayo serious. Kufanele yenziwe ukuthi nizwane amanzi. Sambeni. Uyazi Andiswa mfethu, angikholwa phela namanje ukuthi ngiyathandana nawe. Manje usisi wami umtshela nini ngathi? Hayi indaba yaloyo. Yabo mina mfethu kahle kahle nobabili. Nginithanda nobabili. Yabo nje ngathi ngingaba nesithembu mfethu. Hawu, isithembu pho. Awu kahle bona awu mfethu kanti awu manje ngibe nje umuntu othanda umuntu oyedwa. Awu ngithanda nobabili mfethu awu kahle bona wena yini. Awu nangu bomuntu omuhle ezoyitshela. Awu kahle weyini wahleka kancane kanjena mfethu awu ngiyakuthanda mfethu. Naye futhi ngamthanda sisi wakho umtshele yezwa mfethu. Awumtshele. Ngiyabona nje mfethu yabo nobabili nje mfethu. Eyi. Yabo futhi nibafishana mnandi yabo nje niyangichaza nobabili mfethu. Awu plus smile phela awu indaba. Awu mase okay uhlinile. Nazo-ke hawu usmile nje mfethu. Hawu. Cupho mfethu, iyona into eseziyimela le. Ya nsizwa, hlezi simela le nto le. Kanjani? Ufomali noQueen B banyanyile bazala kade benifuna kodwa kushubi ha nababeza kodwa sengizoyiqala niyixoxe kodwa nilwe impela. Yaguleka lokhu afanyana lokho hayi. Asibeze bafuna ukuthini. Asibalalele. Kodwa ibefezi kwethu sebenzisana. Hhayi-ke, uma uthi nithi asisetshenziswe izandla, anisidedeleni-ke. Shaya phela. Hayibo! Bulala, bulala. Gogo ngetana. Awuna awushongo ukuthi ukwenzile kuliwe ngamaqupha manje wabusukhomba isicupho ngesibhamu wena. Queen B uthiwa sibambane ngehluthi nale ndoda le. Wathi ukhomba isibhamu manje isibhamu singena. Wena wo. Akuthini ngoba nazi ukuthi nize ngani lapha nihambe. Hambani. Limaza amasele. Hayibo! Hayi! Kwakuhle ngakubona sesiNosipho. Shubile la ngezansi egrawundini. Ufomali ulwa nosicupha. Angazi balwelani. Hawa ma, balwelani? Mhlawumbe balwe ngenxa yami. Hayi, angingene ezothando. Zosala uyibonela. Vela ngijosho. Ulusibari nomuntu wami. Siswami ubabizile-ke la. Ngisayakutshela bo usabudini bese ngihamba emsebenzini. Sengithola umqasho, kusasa nje lokhu ngiyaphuma. Hawu. Ngoba ususebenza ufuna ukushiya leli khaya. Hayi ukuthi phela nginezizathu futhi yabona lento yenza losikhuba ngithandanga. So nje singasaba nje ukuthi usondele eduze kwakho. Ngoba ngase ungiphinde futhi. Okay, ngiyakuzwa. Ya sixabene. Sazofika la ekhaya kuvashele. Hayi ukuthi abona safika.